Ukuhlolwa kwe-echocardiogram akulutho kodwa ukuskena kwenhliziyo nge-ultrasound. Ngesikhathi se-echocardiogram, isifundo se-echocardiography, i-transmitter, idlulisa i-ultrasound beam namagagasi ananela avela enhliziyweni ebonisiwe, izokwakhiwa kabusha njengesithombe futhi iboniswe esikrinini njenge-echocardiogram. Ku-echocardiogram, sihlaziya ukwakheka kwenhliziyo futhi ngokusebenzisa ezinye izindlela ezinjengokuthi izifundo ze-Doppler nakho konke sizohlaziya umsebenzi wenhliziyo. Ngakho ku-echocardiography sine i-transthoracic echocardiography kanye ne-transesophageal echocardiography. Lezi yizindlela ezahlukene. Futhi empeleni ukuza ku-taught echocardiogram, lokho esikwenza njalo esikwenzayo ekuphileni kwethu kwansuku zonke, i-echocardiogram enezinhlangothi ezimbili futhi inikeza ukuqonda kwenhliziyo ehlukahlukene, amagumbi kanye nezakhiwo zenhliziyo kanye nokunyakaza kwayo. Ngakho ocwaningweni lwe-echocardiography sinezinye izindlela ezibizwa nge-mode echocardiogram. Leyo yi-echocardiogram yokunyakaza kwesikhathi. Lokhu kunikeza umsebe owodwa, ukuhlaziywa kwe-ultrasound. Ngakho-ke, sisebenzisa le mode echocardiography, sizohlaziya izilinganiso ezahlukene, njengokuthi usayizi wenhliziyo ungakanani, ububanzi besakhiwo esithile, nobude nobujulile baso. Sizohlaziya ngaleyo ndlela. Nakuba ezifundweni ze-Doppler sizohlaziya ukunyakaza kwamangqamuzana egazi abomvu. Ngokusekelwe kulokho, sizohlaziya izingcindezi ezahlukene naphakathi enhliziyweni. Futhi kukhona enye indlela ku-taught echocardiography ebizwa nge-color Doppler studies. Ngakho-ke nge-Doppler yombala enombala wamangqamuzana egazi, sizohlaziya umsebenzi wamavalvu ahlukahlukene noma ngabe ivalve ethile inokuncipha noma ukuthi leyo valve ethile iyavuza yini. Ngakho-ke ngokusekelwe ekubhalweni kwemibala, sizohlaziya lento. Futhi singakwazi ukuhlaziya uma kukhona ukuxhumana okungavamile phakathi kwamagumbi, ngokusekelwe ekuqondeni kokugeleza nakho konke. Ngakho-ke ngokwenza lezi zifundo ezibanzi, izifundo ngokwenza i-mode echocardiography kanye ne-two-dimensional echocardiography kanye izifundo ze-Doppler kanye nezifundo ze-Doppler yombala. Ngakho-ke sizohlaziya ukwakheka kwenhliziyo kanye nomsebenzi ngokuningiliziwe. Ngakho-ke ezinsukwini zangaphambili sasivame ukwenza i-CAT study, inqubo ebizwa ngokuthi izifundo ze-CAT ukuqonda izingcindezi ezingaphakathi kwenhliziyo ngokufaka abalingiswa naphakathi. Leyo inqubo engena ngaphakathi emzimbeni. Kodwa ngokuvamile i-echocardiography icishe ibe enye yezifundo ze-CAT. Ngaphandle kokuthi kuyadingeka kakhulu asenzi noma yiziphi izifundo ze-CAT. I-echocardiography ithathelwa indawo cishe zonke izifundo ze-CAT. Ngakho-ke leli ithuluzi elihle esinalo futhi uthatha imizuzu emihlanu ukuya kweyi-10 kuphela ukwenza i-CAT ucwaningo lwe-echocardiography. Futhi lokho kunikeza imininingwane eningiliziwe mayelana nesakhiwo senhliziyo nokusebenza kwayo.